bona ningenamhlanhla nizishiphi nje nihambe ibutholweni lolo umfazi nje ayikho into eniyiyona noKatide nomcineka ubona nini njena nje induna yenu uzimthola iyona lento lena nje bese ikhona inhlanhla eniyoba nayo nogcina ukubha abanenhlanhla nje labantu abaphilayo izinto ezifile niyanyanyisa futhi niyanyanyisa nje izulu sinje leso sinisenzayo nikwazelaphi lento lemkhube nigilayo mfazi noma ngabe uyigagu kangakanani kwelakithi kwaZulu uyazihlonipha ikakhulukazi kwenziwa into eyisiko sinile lo muntu isalukazi esidala singasabushintsha umshofo noma intombi emsulwa engenabalandawo ekwazi ukuma phakathi kwensizwa ikhulume ekukhulumayo ivumisa ingoma umlando wakithi uyayiphikisa ngalento eniyiyo abona lokho uKatide ngibuye nguxolele ukuthi uyafika la kwansizwa la kade evalelekile laphana ehleli lapha ethi izinto ziyobonakala umbuso utholakala emathuneni ushebe kanje nentuthwane umbuso kanti umbuso la emhlabeni so ke manje ke imakusa kuye nina ke nithi nazi isiZulu ngoba yonke into niyibuka ngehlo lokubukwa nokutrenda yikho ke nje ke nisuza nikudliwa nje nina ngomashipha kudliwa ningomashipha kudliwa nina nidlala ngalezi impahla eniyigqokile lezi hle kangaka nginyanyiswa nawe ukuthi hamba ugadela ubuni lo ntombazane inhloko nje edliwa yibandla hayi angazi ngoba phela lo ntombazane inhloko nje edliwa yibandla kodwa angazi lutho na ungazazela wakho ucwaningi hayi yena uyashesha ukusabela uma ubingalela uyabona nje nina nje lo Katide belu laba nalaba abanye abasakaza abasebenza lapha ziphunga mpukana thina siphunga abantu nishawula umoya into ebekade beyiphunga impukana kuphele beziza kubo thina siphunga abantu lapha left and right ngoba into ethandwa abantu ngeke uyenze lutho ngeke niyenze lutho nezwa kanini